Ngibingelele babukele emakhaya, ngibingelele ngaphansi kohlelo lethu umgwazo. Babukele emakhaya, ngibingelele yona-ke ingwe edla ezinye iy'ngwe. Babukele-ke namhlanje-ke la sibhalelwe uma ingayi ngabaningi. Cela-ke sinikele ke siyozwa ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Xoxo. Sesinjani? Sisi kusacela kanjani mhlawumbe ungakwazi ukuthi ingane uyayicelela somewhere ngoba size kuwena no nalo mfana okhala naye. Hayi kabi. Iphi yona ngoba ngathi ayikho nje. Saphumile. Sesinjani? Oh, singa singabe nje sisapholisa amaseko. Eh, kahle sisize ku kuwena naye ke u Nibizana ngani? Eh. Alright. Sicela ukufonele sisi ngoba manje sizodla Eh mhlambe ma inamba yakho nayo ukho. Eh. Wena sesi kahle kahle ngampela mpela nje. Awu awusanya awuyimisele ukubuyela ekhaya. Angiboni ngibuyela ekhaya. Ngobani? Ngasekuqaleni Nkosi yami ngangichazi ukuthi angiyini la. Uyahamba ke namhlanje. Noma ungasimela kancane uyahamba sisi. Uhamba Yini kwangempela. yini sisi even if noma ngathiwa kunjani ekhaya ayikho into engadala ukuthi izixoshe ekhaya yabo. Kumele kube mina engifonelayo. Angisathandi Eh, eh, ukuhamba nomama. Cela ufonele ngoba sizoxabana naye. Awusathanda ukuhamba nami ngobani? Angisathandi. Ngobani? Unamasayidi kunoma. Amasayidi ani? Awani amasayidi? Ma abanye ubathethisa uthethisa mina. Uyingane phela wena. Uyahlukumeza. Wena uyingane, angikuhlukumezi. Uyahlukumeza. Uyingane nje wena. Uyingane. Kanti sisi Uyingane mntanami. Uma ukhulu ekhaya awuthethiswa yini? Kukhona ukuthethiswa lokho uthi uyathethiswa ingane, khona ukuthethiswa lokho uthi hhayi umuntu useyakhetha. Ayikho lonto wena Yebo. usacabangela. Yebo. Ngathi kuyakhethwa ngoba phela wena wena We- webhuti, sicela- wena nje washesha wayigijimelela abafana. Webhuti sicela usondele. Sicela usondele. Eh sila ekhaya bhuti size kuwena. Yebo kwakho bhuti. Angithi udayisa utshwala wena. Sicela ushesheke ngoba sobuthatha ke kwabona lo butshwala. She shesha phela. Singaze sibuthathe ungekho. Woza ke. Sengiphakathi already. Ngiyabuthatha utshwala uma kuthi awufiki. Inenkani nale ndoda yakho. Thula uzobona. Hayi inenkani mntanami ngisho uyazi vele ungidabukise. Asimiyekeni kanje. Ukuze ngoba si ulibele echaza izitori sisi umncane kakhulu ngeke kumele ubuyele ekhaya wena. And uyahamba. Hayi namhlanje hayi. Hayi uya wa uyahamba sisi. Ulibele Akuncengwana la. Angikuceli kahle kahle. Usisi utshethi kuyadlala. Hayi angiceli. Ngiyakutshela. Sisi Ma nalabantu bakho uyofika uyoze ujike nabo emuva Hhayi, ulokhu ufike nje khohlwa-ke uhambe. this time. Uhamba Hhayi, nami. Kodwa ngikusoli mntanami kukho konke okwenzayo ufuze lokho kwakho wafayo. Sengiyawazi umlando wakhe. Lokho okwenzayo uyena ufana ngisho nanaye, ufana nje exactly naye. kodwa sisi Ngcono ngoba ungaqalela impilo kanjani? Kodwa uqala ukuthatha ekhaya cha kodwa shem hayi kodwa kuyabonakala ngendlela engangifuni ngayo. Hayi wengangifuni wavele nje waphuma nje unguye nje. Kodwa ke namhlanje siyahamba mntanami sikhaya. Asoke sibone. Phela ngikucelile ngizona namhlanje. Weba. Angiceli nje mntanami namhlanje. Angazi ukuthi yabo sisi mina kuwena ngabe ngabe uqoqa izinto zengane nje. Kusa kusase early uqoqa izinto zakho. Ngoba even if sizokuthatha noma ungakayiqoqi khona uzobuya azoyilanda into zey'ngane. Hawu siyahamba nje sisi. Angihambi. Sihambe. Uzobona vele. Phela ngiceli ke this time. Abantu bomthetho bakhona. Angiceli. And manje Hayi angiceli ke ngempela. Yabona namhlanje angiceli. Into ebuhlungu sobopha ngisho sizibophe ngisho nalo guluva wakho. Nimbophelani? Simbophela wena. Ukuthi uhleli nami. Eh eh uzobona ukuthi ubushila. Ucabanga ukuthi somcela ngiceli ngempela ngikhathele mina. Hayi ke bama. Siyahamba ulingwa. Hawu. Awulingwa. Angiceli nokuzola khona namhlanje mina. Uzuyakhopha, Ngiyakuthatha. uzuyakhopha. Unamahloni Nkosi yami ungigunde nekhanda. Ayi cha uyayiphila impilo yamanga. Yo. Hawu uyayiphila. Cha ngisho ube wenza nje ngathi umakoti uzuyakhopha ubheke phansi. Uma uthi uyakuthanda ke lo mfana wakho usho ukuthi ngaba akayihlawulile nengane. Angithi uyadayisa mali otshwala lokhu imali siyayibeka ukuze senze lento oyifunayo. Ithi ufuna iy'nkomo. Iy'nkomo zani ezaphuma kubhiya. Imalini ke sililodwa? 200. Manje ke mntanami imalini profit? Ikhona ne-profit phela eceleni esiyibekayo. Nibeka kukhona. Nibeka Ebhenki. Oye ingane yami cha Ima-ke wena unesikhathi wena wakwayibona leyo mali ekutheni iyabeka. Siyayibona imali ngoba siphila ngayo la endlini asilali sinayo. Mana-ke ubhiya Nalotshwala nje, umalini ubhiya? 30 rand ubhiya. 30 rand. Yebo. Imalini iprofit kulo 200? Iyaphuma nje i-profit 100 rand. Awungixoxele nokuzala ngoba nje mina ngafica incancane namhlanje incance nje lokhu kuyinhlobo eyodwa yencane. Ikhula ngayo ingane mami. Le ncane. Izishintsha iy'nene ngoba phela Uyayifuna le ndoda yakho wena. Mhlawumbe ikudlisile ngicabanga umphalazisa ngeke. Ngiyahamba nje ngiyokuphalazisa Cha vele le mntanami. genge Ucace le ingqondo. yamanje abafana isiyabadlisa abantu. Awukwazi phela uphenduka ingane yami ibe isiyoyona kanje. And uyadabukisa. And so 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 sobona ukuthi njengoba simbopha nje wena uzophila ngani. Hayi ngizomtholela amafutha engweni. Awuzokachazi. Cha Hayi ngizomthola wena. Akho muntu oboshwayo la. Hawu basizitshela phela bona wena. Phela wena ungane. Hayi asitshenwa ke nguwe mntanami uyedisayo. Listen, Sobona ke. Uyazi wena ukuthi uyazi ukuthi wena uyafana nengane encane ekhasayo. Wena usa-under ngaphansi kwesandla somzali. Wena awukakafiki estejini sokuthi uyithathele iy'nqumo. Le nto osuyenza yokuthi ufike uzohlala nomuntu wesilisa. Le nto osuyenza i-wrong. And nalo muntu wena lo muntu lo ohleli nawe la kahle kahle wena ukurobhile ngoba mdala kunawe ukuhambele phambili. So umthetho la eSouth Africa abantu abenze njalo uyababopha kuyo yonke indawo. Akudlalwa bhola. Akudlalwa manje. Ibhola ayadlalwa mntanami. Ngicela ukubuza, ah wakwayizwa lento ethi uthanda leli nyamnyaka. Ayike ngamnyaka ungakanani wena? Angithi uyiphethe i-case number la. Yebo ngiphethe. Sihamba naye-ke lo. Hawu asicengani. Kodwa aleli ngamnyaka. Mhlambe mhlambe usisi nje afike adlala ngicela ukubonisa i-case Hayi, number. angithi uyabona ukuthi ekhaya yini yamkhipha ekhaya. Yilento ayenza. Uyaphendula abheke phansi kanje. Uyafana nalesalukazi. Kwakwancane singathakathi. Lesugogo wakho. Hayi case number. Wesisi. Nakho bo. Angithi yabo. Yabo la. Mhlambe ngikubonise kahle ngamagama amakhulu. Yabo, bhala ukuthini la case. Qonda ukuthi ukuthi case number leyo. Angithi yabo. 9. Yabo ivulwe nini? Yeah. Ngoba zinkulu inqumo bese ngizoyithatha mina ngalokhu ukukipita kwakho. Eh. Into engiyibonile ukuthi ngihambe ngiyovula case number emaphoyiseni. Ubhululu wakho uyaboshwa namhlanje. Mawufuna ukuhamba naye ke sobe siboneke. Wena nje uye ekhaya uyabona nje into efanele ngiyenze. Ngoba ekhaya kuyafana nejele. Sengincamela uya. Hayi khululeka nje ngane yami. Ayikho inkinga. Uma ufika nje ngikuhambisa kumuntu namafutha engonyo ngizowathenga. Ngikudlise wona. Uzobona ukuthi ingqondo yakho ayizukuqaqeka. Wena uphelile yidli uyakuthithibele. Uyazi ukuthi uthithibele. Uyasazi sinothongane sengane encane. Kanti yini le genge le ndala ingahambi yofuna ontanga wayo? Ngaso sonke isikhathi le genge le ndala ihlezi ifuna iy'ngane ey'ncane ukuze izokwazi ukuyiphatha benze yonke imikhuba le ukuze lo angithi uzom-overpower ngokomqondo. Nanokuthi uyazi ukuthini? Uma othandweni uzofika ukhulume ngomndeni wakho naleyo ndoda izokuyuza and uyuze uphelile wena ngoba wafika wama ngami endodeni yakho leyohlelele ihleza le And manje uhlala nalo naye uthwele amakhwili ukhukhumele ukuthi angeke nje uzugcinane naye ngiqalekise kodwa ngeke ngifile ngiyophenduka ngisho kabili ethuleni mntanami ngalo mfana lo okuhlukumezayo lo okuhlukumezayo. Wendoda ngene. Ya. Ehe, ngisize kuwena. Yini wena futhi? Hawu. Hayi cha unesidingo. Wendoda. Usuka usuke usuyayingena ke manje. Ima, lalela la. Usuyayingena manje baba. Hayi asingene. Akuzacile nakho lokho kuyindoda kulokhu yini vele? Imfethu. We mama na futhi lapho. Ngila. Kanti ufuna Ngizolanda umfazi wakho. Hayi uma ungithakathaka sengiyobonga. Hayi futhi inkosi yami Hayi ngiyobonga inkosi impela. Nguswele ke ngane yami. Nguswele. Mfethu, ima. Kanti umama uma kunje mama. Senguswele ngempela. Nguswele wona. Futhi shuthi fanele ngithola wamhlaba uyalingana ngeke. Hawu ngeke mama ngeke. Hawu. Ungifuna Hayi, awusho Oh, njengoba uqala ulunguza la uyitshetha amaphoyisa. Kahle nje usuke usuke usewukwakho la. Njengoba uqala ulunguza uyitshetha. Ikwakho la kahle kahle. Lalela-ke. Ikwakho la. Yeye ngiyakunyanya Yabona, umfana. yabo mfethu. Webhuti. Mfethu, wena into yokuqala. Uyijwayele ungena emizini yabantu kanje. Ima, ima-ke phela, silalela. Bekunami Umhlola wami. uhloniphe ngufika ubona mina-ke nomfazi Ngahlonipha wakho oqala, ngahlonipha oqala ufika la akuhloniphi. Awakazi ingane yami. Kumele sisuke kakhulu manje futhi. Akazi. Awungeke phela, awungeke phela uyangigile njengoba nje shop la manje. Uyazi ukuthini wena mfana? Hawu, Lento ngeke. yenza kimi lento yenza enganeni yami. Ini? Ngoba ukuba uhlukumeza ingane yami, ubufana uthobe uze ukuthi mina ngize. Wena makade ngasho Uzovela ube ukuthi yike umuntu wami lo. ufika nje umuntu wakho lo. Wena ingane wami yami. wena wamzala mina Ngamzama wami. inyanga eziwu-nine ngahlinza ngihlinzelwa yona. Angizukuzwa ngawe. Ngothula, uthule du. Du ngoba phela manje ungene kwami la phela ngikhulume mina kuqala. Oqala phela usekumphela ukuthi ungene kanjani la. Khuluma-ke phefeni. Uyakuthi impela ungqoyo. Usho wakhe impela ukuthi ungumzali impela waphela uhe kwami ungene kwami. Ya. Kumele ulungisele manje Bathi kwami ubize mina la umnumzane manje. akhohlwa ngamele ngiyishise lezo khohlwa. Usungibiza. Uzolobona ingane yami uyahlanya wena. Umnumzane uzoba Uyahlanya. umnumzane ke manje ke. Wena uyahlanya. Ukubeke la. Namhlanje uvele wamphuma iqondo. Akayidlawo lo ukutshela ngitshela. Ngibuza phendula umbuzo engibuza umgundile. Ehhe, ngifuna ukubone Bebe kahle. sidididi sakumbonane nje. Ngifuna abe muhle. Enje. Phela- Lamakhwanta ami la ngawafice wagqokile namanje wagqokile. Phela Nawe buza kunjani? Uyangibona? Benajabula ngabafazi mama ngane yami. Isidalo vele ngingaka isidalo Hayi akazi. akazi ube mngako wena kungcono kabi kulokhu. Wongibuza kuyena ke uma ingane yakho le ukuthi ngingakanani ingazi ngingaka. Yazi bengazenza bengiyashaya. Mfethu. Hey baba ungalingi uzame hey wabona mama nabo lapho hey hey Lana mama. Ngicabanga hey Hayi vele, hayi vele, yazi mfethu, ave kumnandi. athi kunike ithuba ngikulalela kahle namhlanje ungiphatheleni namhlanje Uyadelela ungihlukumeza Aliwedeleli. Ubungihlukumeza ukuweza. Unyezoba wena. Uyangihlukumeza ngempela. Nawe ngihlukumeza namhlanje. Awungakaboni Wena wena uhlukumeza We mina. mama. Oqala wafika oqala wafika wenza inyokanyoka la. Khuluma Namhlanje uqede uyabuya futhi. mnumzane. Ufuna kahle, ufuna ngilobole kahle. Khuluma hayi inkomo zakho. Uyayifuna, uyayifuna inkomo uyayifuna. Wena wey mayi baba. Hayi futhi futhi Kodwa lo ngam- hayi futhi ngeke ngimunike futhi inkomo ngeke sengicabangela. Anibani udla mahhala wena. Hawu angithi mali. Soke sibone. Umama lona. Umama. Eh umama. Yini umama? Isithando kahle kahle. Njengoba nawe nje wawuthanda noma kwakhe lo uzigcine kumele. Na kuyafana ko kuyafana. Kahle kahle uyangithuka sekushoda Wakuhlumeza kanje ubaba wakhe noma uhlumeza mina ngoba nakho mhlambe ngingekho. Futhi ifundiso kanyoko. Ulandela wapho ulandela lapho so Hayi wema, yazi ma- uma yini wapho. yazi Wapho la ma- yazi into okwenzekile. Ukuthi umuntu wesifazane vele mase- Ngizokulalela ngoba ngiyathanda ukulalela phela kahle impela ngoba hayi cha usungihlumeza Mase ekhulume yonke into wakubhiqa ngendlela akuthandayo. Eyi, nakhu kwenzeka kanje ukuthi uma usufika usuzothi uzama ukubonisa ingane indlela uvesane kuphakame Uyibonisaphi indlela? Uyibonisaphi Kahle indlela? kahle lo. Uyibonisaphi indlela? Lo uneyinkinga eziningi. Awazi wayehlukumeze. We wafuwa Namanje usasho futhi. Wena Behlukumeza. watshela. Oh kanje oh kanje. Buka uyangikhomba. Bo, Usucabanga hey, ukuthi indoda yakho ngoba ingikhomba We, nje. webhuti. Khona uthanda awunathando. Usazobona ba usazobona abafazi aba right kunawe wena. Udayisa Wena nje utshwala indaba yakho ungekho ayikho. emthethweni. Hayi ke Kuphela okwakho ukuthi ubuhlungu uthini ngomzali usemthethweni wakho. lokhu. Ngabe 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 abukho la ukuthi usemthethweni akukho emthethweni. Usemthethweni yona Nama ngiwadayisa Siphila ngabo utshwala lokhu lokhu. Siphila ngabo la ekhaya. Uma uyayibona uyaphefumula mhlawumbe yingxalo utshwala lokhu. Kodwa mina nimlalele lonto amele ayenze ukuthi navele nifutheleke endlini yami nizofuna ukuthi ngifune ingane. Ayindawo mina ngitshela Asakhulumi indawo. ke kakhulu baba. Mina ngeke mina sisihlukumezeke le. Ima Lila phela ngisake akwazi. Uma wengane zami Udayisa ngitshela uqala. udayisa utshwala. Eh akuhlangani nawe lokho ukuthi. Udayisa Uyidayisa le ngakuhlangani uze ngani uze ngengane ngithi. Ngithola ingane ngithi akuhlangani ke nawe lokhu la. Hayi ngelinye ilanga uyaboshwa yena lo. Boshwa Asali, uyaboshwa. Ngeke aboshwe. Uyazi ukuthi Ngeke aboshwe. ima webaba, uyazi Yikho lapho. ukuthi Ukhona. Le iyefana ukuthi ngeke aze aye indawo ngikhona la. Kumanje uphuma. Mina lathi impela ngibiza ngoba ngivele ngazi ngizofika la. Cishe nayizinto ubheke ubheke. Sengikhona manje akayindawo. Mina ngizwe Uzokwenzani? ngifuna ngize kahle kungaphumi ngapho. Hayi liso lakho mfana wami liyasebenza. Okay. Okay, webhuti. Ah siyawugava imicimbi vele siyawugava. Awusidlali. Hayi nidla mahhala. Awehla ungasazi. Hayi cha baba. Webhuti. Bhuti. Eh, Ngathi uyabona- ngiphindele futhi ngiphinde ngiphindele. Uzojabula. Njengoba sifika nje manje. Nifikile ya, ngiyabona nikhululekile kahle nifikile ngiyabona. Ayikabi, ayikabi bhuti. Ngifuna ukuthini? Uma uqale wahamba waya kuma-social worker, ama-social worker am-advise ukuthi kumele enzeni. Njengamanje nakhu lapha yasiphethe i-case number yakho. Nakhu ne ma ngicela ungikhombise nazi izinto. Engayibulala ifoni Yabona yami. lokhu akuhlangani nakho angisebenzi ngalokhu. Ngijabula nakho namhlanje kuyafana uzobela khe emuva futhi. Akusebenzi. Hayi bhuti yabona ukuthi nje akusebenzi lokhu ngeze kusebenze futhi. Angihlala angibona khona ishiya khona angiki lapho. Wena fanele Ngiyantshela angiki lapho. Okay. Mama, asilapho yazi angiki lapho ngizohlala nawe la. Ngoba Sisi, akusebenzi lapha kahle. sisi. Laba bafela Ma. abantu uma wakho Hayi, ncengani, uyadlala. Ma, Angidlali. Uma kuyadlala awuyindakho la. Angithi usisi lo. Kuthiwe siyamthatha sihamba naye. Yebo. Sisi, sicela into zakho. Lalela bhuti. Lalela bhuti yabona la kwami kulawula mina. Okunye kuyolandelwa ngemuva. Bhuti, mama yabona kwamama la mama kwami kulawula mina. Ngimele ngishaya u5 la. Usidade. Ngeke ufike la kwami ukuthi hayi siyahamba manje hayi lutho akwazi. Ingane yaba? Lo yaba le yakho kodwa ke ithanda mina. Ithanda wena. Ehhe. Hayi yabonga nami mina Ukube sengiyashisa nje umoya. Dlani ngalo mthetho. Usho kanjani ukuthi ingane yakho liwayixosha? Hayi bo. Ima-ke wena Usho wena kanjani? wena wena uhlangana ney'ndaba zamane. Mana ke phoyisa security ngizokubheka umancane kuwena nje. Phoyisa security. We mama, Umadayisa. ngiyakutshela akayindawo eh ngizobheka ibhizinisi. Khombisa unomqondo. Yeah, Zamahhala. Mala kanjani? Ngaba ngoba awuboni phela ingane. Kodwa Nkosi yami yazi ingane yami iye ufresh into nje. Akabhemi lo mfana. Fresh. Kodwa wayiwasho ukuthi vele ingane zakho zithanda ukuzinoku uhlala hlala hlala hlala. Uzolanda leyo ngoba lakhe njani? Uyayihlumeza lapho uyaphinda uyayihlumeza. Phela Kanjani uzolanda ingane encane Phela yakhe? ngophani kahle yani. Nangihlukumeza. Khululeka, khululeka uzobona esizombopha ekugcineni la. Sobona. Ngoba Uzobona esizohamba. hayi ngizoke ngibona. Hayi ke. Ayikho mina ngasala umuntu. Uzokwehla Namhlanje, umoya. Mama namhlanje yabona namhlanje. Umoya nje Ngifuna ukuthi ngibe indoda namhlanje ngifuna ukumbona kahle. La ake la mina la awuyindawo awuyindawo. Awuyindawo kodwa awuyindawo phela inkosi. Wesisi, Awuyindawo. Cela ulande uqoqe izinto zakho lezi. Yabona ke mama. Awusukume. Angazi ngizolalela indoda yakho, ngizolela abantu Phela abafika siya ngaphansi. asincenge. Asincenge. Naba ngincini. Udlala ingalo mthetho lo baba. Yabona uzowenza njani lokho? Owenza njani? Uthi uyingalo umthetho. Umthetho ungixosha. Wawunguphi umthetho ungixosha? Kodwa ngoba manje uzongilalela. Awumbuzi, awumbuzi. Awuthule wena ke. Yebo mama uthi umuntu ukuthi hey yazi. Kanti indoda yakho wena. Eh, awuthuli. Hayi ma, khululeka ma. Indoda yakhe. Hey umhlola wami lo. Nanti ibhadi lami. Umhlola wami lo. Ngiyavivula. Akawu akusho ka ake Yazi ngikubuze. ngivula namhlanje. Aku aku ake ngibuze. Wena ke mawubuka impilo yakho nonokuzona iyogcina. Ungasikaza, ungasikaza, ungasikaza uma uma Phezulu. uma wenga Uyajabula nje. Ungasikaza Ungasikaza kufanele. Uthule. Uma wema- Akasho nokuthi wengane uma ubheke Uyangihlubula phela manje, uyangihlubula. Kodwa noma ngathiwa ngehlubuka Uyisumuka kahle kahle. Uyangigubha. Phela manje njengoba umsikazi nje umsikazi angaliphi. Eh ukuthi ngiyabona ukuthi ngiyabasaleka. Ngiyanginyanya. Ngizwa kahle qinisa impela ukuthi ngiyakunyanya ngiyakunyanya. Hey. Usibone Yazi yabona yabona ukuthi ukhona namathente enamathele umuntu uya uyisinama uyakunamathi osibili kuyo manje osibili ungena kwami angazi ungena kanjani athi ngibheke umhlaba khomushi la hey ngeke ngisathembi ngawo Kodwa yabo ngoba ngiyazenzela khona. hayi kube zile Mina besoya kathi mina nawe. Kuyafana, uthi- uthi Inkinga uyazenzela. ingakho ngithatha ingalo yomthetho nje ngoba ngiyabona Sisi, ukuthi wenga lo mthetho lalela la ani anihambi namuntu Awunyathele uvele. ngizohamba wena ngibona ngifela noma noma lo Phela-ke awuqoqe into zengane ngoba mase kumla ngeke usaba naso isikhathi sokuthi uyithathe into zengane. Ingane yakhe. Sizobe sesikubamba ngenkani Ngifuna umzukulu wami nje mina. lalela ke bhuti yabona ingane eyami Umzukulu. Umzukulu wami. oh sewumzukulu manje Umzukulu ukuthi unaye. La Awuthule wena, uyakhuluma bese usewumzukulu manje Wayi wameseka manje. ngiyameseka phela kumele Hey, awuthule ngimeseke wena mngane. owami Awuthule. oh kahle bo Owakho. Uyadela bo. Emfesi. Wena imali sengifuna ukubuza kuwena. Let's say Ngiyakunika indlebe futhi. iyakhula ingane. Ikhulu lethi vele manje. Ilalele. Awubuzi uyayazi soyizala, uyayazi. Ilalele. Amayazi soyizala. Ilalele phela. Eh, Ungenza uyayazi. njani mase ikhula ingane yakho? Mase yenza exactly njengoba kwenza usisi. Kobe ifunze edela uma wayo lo uma wama wakhona. Lo. Kanjani? Thokoza gogo ndlodle enkulu. Wena umazi kanjani uma wakhona ukuthi ubenzani? Ngimazi ngawa phela ufike nayo namhlanje ufike nayo namhlanje futhi. Umazi Uzokwenza into Manigonene manigonene nina Mazi ngami. khuluma ngami. Umazi ngawo. Ufika nawo nje la. Namanje ufika naye futhi la manje futhi. Futhi awudeki ungihlukumeza kahle. Awuxoxe lo mfana usufuna ngenze njani? Hayi. Siyeke. Siyeke phansi. Awu Nkosi yami ngiyathanda mina. Khuluma mama. Wena Wena udlala udliso. Uthi phela wena hayi cha. Wemfethu. Udlala idliso. Awunanophali ninendoda yakho yabona ke this time bandla shame bandla we. Uzoshaya uvala. Hawu. Yabona this time ushaya uvala. Ngoba sifike phambili manje so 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 singaka. Sizobona-ke. Si right kakhulu. Sizobona ke namhlanje. Wemfethu, Wena lungisa siyahamba. Ngicela Xoxa siyamcela futhi nje Siyabona. we wenze nyenyanya ke phela. Hayi, hey, hey baba. Umuntu omdala Bengingasho ukuthi uzongilawula kwami. Angisaqoli ngifuna Phela uyamfuna. uncenwake namhlanje. Uyamfuna. Ngicela usondele nekhamera ukuze kube khona iproof yokuthi Ye ye webhuti webhuti. Woza mfethu, Webhuti. ikephi? Webhuti. Na, Hey hey ukhanyise umkhumbi. Hey hayi hey. Nazo. Hey ucabanga lo. Ubami akuboni bami. Yebo. Awufaki ukusheleni la. Enye futhi icase yesibili le. Yebo. Esizofika Yensangu. simlokhu nje ngayo. Yazi Yabona Nifihleli. angiyi lapho. Lapho usho khona Sobe angiyi. sibone ke. Sokulungile. Xoxa wena sumqoqe sami. Hey. Awuncencwa la. Hey, hey, hey. Nonophela. Sukuma. We mama, we mama. Wena fusek. Thula, we mama, thula. Fusek. Mama awuyidala. Fusek wena. Khululeka. Uhamba Awuyidala. uzokuba le wena. Lalelana. Ye ye ye. Webhuti. Wemfethu. Ye sukuma. We mama. Sukuma. Eh akwazi. Hey wena. Fusek. Fusek. Awuvele hey hey baba. Fusek wena. Hey. Khathele uke. Usulele. Fusek akho. Hey. Fusek. Hey. Khomba. Wena sihamba nawe. Losile wena ngane ekhanda. Fusek. Yeah. Ucindezeleni kuwona umbhede wakho fast. Khathele. Ima phela nayi case number kuwena iyakho. Angisebenzi. Okay. Uzobona. Uzochaza phambili. Ungakhaleli. Ngikhathele. We mama. Uthatha icase. Hey usheshise wena. Hey hey hey. Sheshisa. Ukunyonyophala sami. Dlala bathakathe mhlawumbe. Zonya. We mama kushaya. Thumela ngezulu ke namhlanje. Kushaya phela mama. Ya, namafana Hey, hey, sorry. Shipro ngeshwe wena wena sala. Ngakutshela ngathi kuyogcina mina. Mima. Thatha la. Uzokhonza utshela mama. Ngakutshela. Sobe sibone ke phela. Sobe sizobona. Asambe. Ulibheke izulu lingadumi namhlanje. Ima, Wena- ima, ngicela umgade ma akuthi athathe uthathe ingane sihamba nani. Wena Asambe. Ngiyakuthumeza. wena uyoboshwa ke wena qha. Ade ade thini lo? Yebo kade isa. Imi Hey. wema, ngicela Yebo. umkhombise naye case number abe neshow. Nansi uyoboshwa wena. Uyaboshwa. Wena phara. Sambe. Dayisa ubhiya yonke into. Kanye amahlukumezeka. Hey hey kahle wena. Onyoko la Uzokhomba yes. Uzokhomba. Yeah, kuzo Uyoboshwa ke manje. Ofika chaze phambili asambe. Hey hey. Ubambeni.